ibambe umsebenzi usaqhubeka nasemina ibonga inkosi ngenxa yesikhathi ngithunyiwe ukuthi asukumiseni lapho umsebenzi kaNkulunkulu usaqhubeka nasemina amen amandla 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 sisaqhubeke mina ibonga inkosi umnandi ukubalapha umnandi ukubalapha umnandi ukubalapha ngisho nabashiya viva akabonga uNkulunkulu usho ukuthi namhla sophuma no-50,000 ayibonga inkosi sizophuma no-50,000 ayibonga inkosi 50,000 nabasha ayibonga inkosi 50,000 nabasha ayibonga inkosi Siyabonga.